Sibingelele ngikuyithoba ngiyabingelela kakhulu ngiyazithoba kunina ingane zakwethu. Ngibonga nje ithuba leli lokulonda uNkulunkulu ukuthi ngiphinde ngibuyele ngikhulume nawe ngesichaze amaphupho amabili amathathu. Kodwa ke angibonge nje kakhulu kubantu abasilandele kusuka i-channel iqala kuze kuyimanje. Nabantu lokho besijoyina ngendlela bengena beba ngumndeni wayo i-channel lena. uNkulunkulu enibusise, uNkulunkulu enisikelele, uNkulunkulu enihole ngensika yamafu emini, uNkulunkulu enihole ngensika yomlilo ebusuku anganishiyi njengoba akwenza lokho ku-Israyeli. Kanza kwethu ngiyafuna nokuxolisa kakhulu ukuthi baningi abantu ababuza imibuzo, abanye asikwazi ukubaphendula ngesikhathi. Izathu salokhu baningi abantu abafuna impendulo. Abanye bayafona, abanye baya WhatsApp, abanye baya ku-inbox ya Facebook, kanti abanye baya email, kanti abanye baku YouTube. So kusho ukuthi lekhathi uphendula lona akaphenduleki, lekhathi uphendula lona akaphenduleki, lona usasele ngemuva yibona. So ngaleyo siyayithoba kakhulu, siyaxolisa, kodwa yonke into inesikhathi sayo. Nami bakwethu kukhona engibhizi ngako engizokuphothula maduzane. Uma ngikuphothula lolu hambo engiliqalelwe impilo, ngizokwazi bese ngibuya ngokugcwele, ngihlale nawe ngikulekelela khona, nami ungilekelela khona ngamandla kaNkulunkulu asembethe. Engathi ke la singavele siqhubeke singene sigxile kuona amaphupho nje amabili la amathathu, sikulekelele ingane yakwethu. Asilekelele umuntu njengamanje othi yazi ngiphupha ngibona utshani buyamila la ndlini. Lolu uphawu olusixwayiso ngane yakwethu olusuthi kuleyo ndawo leyo uzophoqeleka ukuthi uphume kuyo noma ezokuphelela noma labo bantu labo abakuleyo ndawo leyo izobaphelela leyo ndawo leyo very soon. Bese beya kwenye indawo noma uyeke kwenye indawo. Kanti futhi uma uphupha la ubona lotshani bumile endlini yakho, uphawu lusho ukuthi uzohlangabezana nezinguquko ezithile empilweni yakho. Ongaba inguquko ezizokuphoqa ukuthi usuke kuleyo ndawo uye kwenye indawo. Kungasho ukuthi mhlawumbe uzoyeka umsebenzi okuwo njengamanje uthola omunye, noma uzothola ipromotion ezokwenza ukuthi ushiye leyo ndawo uye kwenye indawo ngenxa yale position ozoyithola. Noma ke ubudlelwane bakho kubo njengamanje kuzoba nezinguquko kubo ezizokuphoqa ukuthi buphume kulobo budlelwane okubona njengamanje. Kanti la uma futhi uphupho umuntu ubona utshani bumila endlini, nalolu uphawu futhi olusho ukuthi kunemfihlo okungenzeka ikhona izovela, noma kunobudlelwane obuthile obukhona obuzovela obomuntu wakho noma obomuntu othandana naye njengamanje, obuzobe sephoqa ukuthi i-relationship yenina nobabili bese iyafekela noma iyaphela, wena bese ke amajazi egcwala umoya. Ngaleyo ndlela leyo sithi thina ke awuqine kakhulu kuNkulunkulu. Sase sikunikeza la izwi ozokwathi ke uyoqina ngalo lapha kuMshumayeli wesithathu verse 1 la ikhona athi konke kunesikhathi sakho. Uthi ke kunesikhathi noma ke konke kunesikhathi sakho, wathi konke kunesikhathi sakho ngaphansi komthunzi welanga. So lindela ukuthi lezi nguquko ezizempilweni yakho ingenxa yesikhathi suke sesifikile, zibhlungu noma zimnandi noma zinhle noma zimbi, kodwa suke sekufike isikhathi zidila nazo ngendlela yakho. uNkulunkulu uzokulekelela ukwazi ukudila nazo. Kanti la uma umuntu uphupha la uyibona uphula iplate lokudla noma uphula isitsha sokudla usiphahlaza phansi noma siphahlazeka phansi lesitsha esiphethe ukudla, uphawu lolu olubi oluxwayisayo ukuthi wena awukuthola ukunaka okuthile ngenzeka njengamanje. Ongaba i-relationship okuyona njengamanje awuthola ukunaka noma lothando sukulidinga wena. Futhi lokhu kungaphinde kukukhombisa ukuthi kungenzeka uzohlukana nalomuntu othandana naye njengamanje, noma uzohlangabezana nenkulumo mpikiswano eshisa phansi nalomuntu othandana noma nomuntu osondelene naye, okuzokwenza ukuthi ubudlelwane benu bungabi buhle phakathi kwakho naloyo muntu loyo. Kanti futhi uma uphupha uphahlaza iplate lokudla phansi noma isitsha esinokudla phansi, uphawu lolu olungasho futhi ukuthi kunamathuba amahle kakhulu empilweni ozowaluza noma azokulahlekela wena ke very soon, noma uzolahlekelwa yinto noma umuntu obaluleke kakhulu empilweni yakho. Hamba ufunde la uDeuteronomy 30 verse 3 kuya ku13 uthi uNkulunkulu wakho uzokubuyisela konke okulahlekile. Sisho njalo thina ngane ukuthi siyakusiza la ukuthi uNkulunkulu uzokulekelela konke uzolahleka, uNkulunkulu uzokubuyisa.
nangu kumuntu la ethi mina ngiphupha ngibona izingane ezincane ezinhle noma ngibona ingane encane enhle sesimene esihle noma ngibona amawele amahle asesimene esihle uphawu oluhle olusha inhlanhla nesibusiso singahle sikembathe very soon. Hamba ufunde uMahubo 37:4 zithokozise ngoJehova khona uyakukunika ukufiswa inhliziyo yakho. Incwancwadi esikunikeza yona inemkhulekweni uNkulunkulu uzokunikeza lokhu okufunayo uma ukuthi ke wena uyithokozisa ke ngaye. Kanti lana asikhulume ngomuntu othi mina yazi ngiphupha ngilele emgwaqweni uphawu lolusho ukuthi impilo yakho izoqala ke manje ukuphuma kulezi inkinga zempilo kade ubhekene nazo. Uzoqala ukusonguluka noma ukuthi ukuhlambuluka nje kancane kulezi inkinga ukwazi ukuhlengeka kule inkinga obhekene nazo njengamanje uma ukuthi kade ubhekene nezinkinga. Futhi ke mhlawumbe uzoba nesikhathi esizokulethela injabulo nokwetnama very soon. Sithini awuhambe la ufunde ke kwabase Roma 15:13 ithi kwangathi uNkulunkulu wethemba ngakugcwalisa ngenjabulo yonke nangokuthula njengoba ke uthembele kuye ukuze ke ugcwale ethembeni ngamandla kaMoya oNgcwele njalo indaba. Kanti la uma ngenzeka umuntu athi mina ngiphupha ihlambi zemvula ezihle, la sikhuluma ngehlambi zemvula, sikhuluma ngemvula ena ngamandla, asikhulumi ngemvula ena ngesiphepho, asikhuluma imvula eshaya umbani, asikhuluma imvula ehamba nokuduma kwezulu, sikhuluma nje ihlambi zemvula ezinhle. Lolu uphawu olusho ukuthi uzokuba nenhlanhla noma uzoba nesibusiso esithile esizayo empilweni yakho, noma kusho ukuthi uma ngokuthi uneyinkinga njengamanje usho ukuthi inkinga zakho uzokwazi usixazulula kalula very soon. Kanti futhi uma ngokuthi into zakho azihambi kahle empilweni ubhekene nezimo ezingemnandi, izimo ezingezinhle, kusho lokho lezo zimo zizondlula ke masinyane. Futhi ke impilo yakho ingahle ke ibe ngcono maduzane. Hamba ke ngane yakho uthi ufunde la uIsaiah 65:24 ithi ngaphambi kokuba ke bangibize ngizobaphendula, basakhuluma ngizobezwa. uNkulunkulu njalo uthi nje uthi ungakambizi nokumbiza bese kuzwile bese kuphendulile, uthi ungakakhulumi nokusakhuluma ebevele sekuzwa. Kanti la uma ngenzeka uphuphe umuntu ozifudumeza ngengubo noma osigoqa ngengubo blanket uyasigoqa, uphawu oluhleke lolu olusho ukuthi isikhathi sekududuzeka, isikhathi senduduzo siseseduzane sesisemome. Okungenzeka ukuthi kade ubhekene nesikhathi esinzima in the past noma njengamanje, usho ukuthi very soon uzoba nokuthokoza, uzoba nokududuzeka impilo, uzoba nokuthobeka amanxeba ngenxa yesimo esithile esiza empilweni yakho esizokuthoba amanxeba ngemva ukuthi kade ubhekene nesikhathi esinzima empilweni. Kanti la hamba kufundelane Izaga 2:6 ithi ke ngokuba uJehova empeleni Isambulo 21 efuna usifunde lapha. Isambulo 21:4 uyosula zonke izinyembezi emehlweni nabo. Sisho njalo nathi uma ngathi ubhekene nobunzima, ubhekene nesikhathi esinzima, ubhekene nezivuva abazempilo, uNkulunkulu uzosula ke zonke izinyembezi emehlweni nabo. Kanti la umuphupha amakhehla, lapha singachaza ngokuthi umuphupha amakhehla uphawu ngakutshengisa amathongo. Uma ngudla amakhehla angakuthethisi, amakhehla angalwi, amakhehla asesimene esikahle, amaphepha amakhehla othi mawabona neme, okungasho amathongo akini ahlangene noma amathongo akini akwembethe noma amathongo akini asuke kuyiwona abhekile. Futhi la kungasho ukuthi umuntu ozothola ubuhlakani obuthile maduzane obuzokwazi noma ubuchule obuthile obuthinta impilo obuzokwenza ukuthi ukwazi ukuthi uqhubeke nempilo ngaphandle nje kwehibe. Hamba lana ufunde ke Izaga 2:6 ithi ngokuba uJehova unika ukuhlakanipha emlonyeni wakhe kuphuma ukwazi nokuqonda. Kanti la uma ngenzeka kupho ugibele icash noma bathi ilift ngolika George ikhuphuka nawe iyaphezulu, luhle kakhulu lolo phawu lusho ukuthi ke uzokuba nempumelelo ngale kwehibe kuloko sukukwenza njengamanje. Futhi ke uzothuthuka empilweni noma emsebenzini wakho noma nje kuloko sukukwenza njengamanje. Hamba ufunde la iHubo noma amaHubo 30:1 ngiyakuphakamisa Nkosi ngokuba ungiphakamisile, awuvumelanga labo abangezondayo kuba ke beme phezukwami ngenjabulo. Kanti la uma ugibela imoto sichaze kaningi, imoto uma ihamba kahle ingashayelwa uwe, yes uphawu luhle
uma nguthi ihamba kahle isesimeni esiright ayishayelwa uwe kodwa kusho ukuthi u-dependent uncike kubantu ukuze wena ukwazi ukuba ne-progress noma izinto ezizokusa phambili empilweni awukwazi ukuzenzela wena kodwa uncika kubantu ukuze ufinyelele la ufuna ufinyelela khona ngokwempilo kodwa uma ishayelwa wena kusho ukuthi umuntu ozibambela amathupha wena ekutheni ikusasa lakho liqhakaze kuwena ukwazi ukuthi ube nenqubekela phambili noma ube nempumelelo kuloko usuke ukwenza futhi kungasho ukuthi-ke la uzoya kalula phambili kodwa ngokuthi kube khona okwenzayo ukuze ukwazi ufike kalula ke phambili funda ke la abaseFilipi 4:13 ithi-ke ngiyakwenza konke lokhu ngaye ongipha amandla sisho njalo uNkulunkulu abantu uyabapha amandla ok-achieve izinto abangathi abantu bangazi-achieve uNkulunkulu uyabapha amandla abantu ba-achieve izinto abanye abantu ebebengathi ukuthi wena ungasi-achieve uNkulunkulu enibusise uNkulunkulu nisikelele siyabonga